Suka lahlala bafowethu Khuzani Mpungose emculweni kaMaskandi ke lapha ke yebo bafowethu usevele wayidedela i-line-up ke yezingoma zakhe ke lapha ke ukuthi ke zime kanjani ke uma zime kanje. Hayi uyobhema ukhole bafowethu 19 track azowakhipha kule game. Uthi na kanjani ngolesihlanu lengoma izobe sebantwini. Webafowethu ziningi lezi ngoma. Ziningi lezi ngoma. Khombisa ngokusobathu Khuzani usebenza ngokukhulu kuzikhandla kule album ke wayinika isikhathi sokuthi ke abantu ufuna bakwazi ukuthi ke baqikelele ukuthi bayikhethe ingoma abayithandayo nomunye athole lakhe eqatha akushongo mina kusho yena lapha ke kwinkulumo yakhe ayibhalile ke eqeda ke ukukhipha ke uhlwa ke lwezingoma olume kanje. Webafowethu umlando omuhle omkhulu okukhombisa ukuthi iciko lamaskandi liyinikile ithuba lokuyenzisisa into yalo. Mina ngikuthatha ngikubeke njengoba ngakuthembisa mbola semakhaya ngathi mokukhona ngikuthola khona ngiletha njengoba kunjalo. Sikhuluma ke ngendlamleze emculweni kaMaskandi ke lapha nekuphinde wamemezela ke ucana kanjani ke ama USB ama CD awazokutholakala kule game kodwa ke ziqhuthana nje lapha ke ku online. Sikhuluma ngawo YouTube, ko Spotify, nako Deezer, nakuma iTunes. Webafowethu zilapho nje lezi ngoma. La siyithola khona ngolesihlanu. Mina njengesiqiniseko esemita ngiziletha njengoba zinjalo. 19 track Khuzani Mpungose album 2024. Bafowethu asike sidibana kwezinye ngizokutholela zona. Kuhlala khona la ekhaya unethezeka uphumule. Mobuye emsebenzini uphumule. Ugade futhi ukuthi makukhona ngikutholela khona ngikuletha njengoba kunjalo. Bafowethu salute.